Ladies and gentlemen, this is the moment you've all been waiting for. The tension is building. Are you ready? It's time for the final countdown. Let's count down together. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Xola sitha sami, angidlali nezingane encane. Xola sitha sami, angidlali nezingane encane. Xola sitha sami, angidlali nabo tangalani. Xola sitha sami, angidlali nabo tangalani. Hayi wena piti piti bota, hayi my party ladies, no, piti piti bota, yeah, my party ladies, no, piti bota, my party ladies, no, piti piti bota, my party ladies, no. Ma, Juba, kwenzakalani la? Ngane yami. Wathwala izandla ekhanda manje wena. Ngane, ngane yami, ngizochaza, ngizochaza ngane yami. Yena ozoyichaza, ma. Ngane yami, ngiyaxolisa. Uxolisa ini, ma? Ngane yami, ngiyaxolisa. Wena zolo lokhu ma kade ungikhuza ngoJuba. Ngakutshela ngathi usikhothena sohlulile endaweni. Ngiyakubona manje sajikela mina. Kodwa namhlanje sekuwena osomkhwica phansi kwesidwaba sakho, ma. Uyena ojikela mina. Ngikholwa leyo nto mina, ma. Njengoba nginifica nina nisineka la. Uyena ojikela. Niwotawotana la. Uyena ojikela. Awuyivumi leyo nto leyo, azange usuyivumi wena leyo nto leyo. Ngiyayivuma, kodwa uyena ojikela mina uJuba. Mbuze nangu. Nangu. Khuluma naye. WeJuba. Nangu, khuluma naye. Umthatha khona into oyenzayo, uzama Khuluma naye. kahle la wena. Khuluma naye. Yena azama ukuyenza lana. Sanibona. Yena ngibukayo. Kumele ngibukele. Buka mama, into ezikhulumayo lezi sisingaphandle. Musungithinta. Sisingaphandle. Yena ethi ngaphandle. Mbuze. Uthandana nami uphinde uthandane noma wami wena. Mbuze. Ima uthandana nami uphinde musungithinta manje, musungithinta. Mbuze. Zoqhwaba. Mbuze. Yena uma nolokuthi wena angimbuze, angimbuze. Mbuze. Awunanembeza. Uyena ngifunayo mina ngimfuna. Umfazi ongenanembeza. Uyena ngifunayo. Awunana namahloni wena. Nginamahloni. Bazothina abafazi abalingana nawe. Bathandana nengane noJuba uyingane. Uyena ngifunile mina ngimfuna. Wenza njani wena? Wangivulela amathanga angithi yona nto yenzile leyo. Angowavuli. Wenzeni ma? Angowavuli. Uyena ngifunayo. Wena Juba, kuphelile phakathi kwami nawe. Uyangizwa ukuthi ngithini wena? Amandla ngoba uyangithanda. Uyangithanda lesi. Uhlanganaphi? Awusithanda lesigebengu. Uhlanganaphi? Wena usithanda. Uhlanganaphi? Wena qhubeka naye. Qhubeka naye. Qhubeka naye. Angeke ngize ngidle lapho Nangu uzokhuluma. baba wakho. Ngeke wena ngeke. Ngeke. Ya, ngizokungithanda. يا ليلي ويا ليلى وش باش نشكيلك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة حب انتي وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي وليدك راني مخنوق ومنك. Washo wathembisa namangasi sekwenzeka. Washo hayi bodoka bodoka. Na wayeshilo ukuthi inkomo uzoyiletha ehlisane. Hayi bo. Bodoka kahle kahle kahle. Wayethembisile, wathembisa, wathembisa madoda. Inkomo uzoyiletha. Musani, musani, mina nginacala. Ayi, ntombazane, ibotonga. Bese ngifuna into ephushayo, bese njengensangu, ngiwunga kanje futhi nami mfethu ngithole nje into ezoletha isonke etafuleni mfethu. Ephushekayo. Ya mfethu. Njengani mhlawumbe? Njengokuwunga nsangu kanje mfethu, ngiyacela mfethu. Hayi bafethu iwunga. Hawu, ya mfethu ngiserious ngisangidlali. Wena mfethu, wena unginika uba wena mfethu. Sisimoya mfethu. Cha, wena mfethu, uba ukutshela ukuthi mina ngidalise ngishayisa inombolo le. Mfethu, uyazi bese ekhaya sithi sijuba bese kulala abazali bethu, asiseke isinto etafuleni, siyayiphila sibabili lapha. Nawe uyazi uzama into ezoyisika Nawe nawe yini ungakhulumi nawe kanti mfethu, yini inkinga yakho? Mfethu, mfethu, bekunzima mfethu ukusho le nto ngoba yazi ngithi ungixavule kanje nawe mfethu. Ah mfethu, bengingaqondile nawe hare mfethu, awu hayi mfethu. Akulungile mfethu, kodwa mfethu uzokwazi ukungisiza. Ya kona mfethu, ngoba phela sengizwile phela, kodwa phela mana mfethu. Welcome to Mthwalume, welcome to Mthwalume. Babize bonke, babize bonke. Ubeza ama tourist, ubeza ama tourist. Mambe nawe nolaka mama. Ucabanga ukuthi sithandana noma wakho? Hey, ngifeli. Hayi bo. Ucabanga ukuthi njengoba sengingathandana noma wakho? Awuyicabangi nje nawe lento, awuyicabangi. Pho benifuna ngifuna Ungifukuleleni? Bengamfuki uyena uyimpintsha kumina, ngithi kodwa lo nje mama usakwazi ngizwele, uyazi madoda. Cha, kodwa-ke nje angiyithandanga nje lento eyenziwe. Awuyithandanga. Hawu. Angizange ngize ngiyithande nje, ngikucasukele nje namanje. Kodwa-ke phela-ke ngixolile, ngehlisa nomoya ngenxa yokuthi ngiyakuthanda mina. Ngiyazi ukuthi uyalithanda. Yabona futhi asiphinde. Cha, kumele ungithembise ukuthi lento eyenzekile ayisophinde yenzeke futhi. Lento eyenzekile ngithembisa ukuthi ngeke iphinde yenzeke. Njengoba usangingiza nje, ayikho-ke nje lento. Ngiyakuncokolisa. Mama, nawe uyazi ukuthi manje ujuba libuye lincokole phela nawe manje yini-ke manje kuba. Okay. Uyabona. Awuyabona-ke mama-ke manje siyalapha kuloya muzi, yabo loya muzi ngiyabathemba lapha ukuthi yabona-ke lapha mama, ngiyakutshela bazongena enkonzweni yethu. Yebo baba, asambe impela. Ngcwele Thixo simakade. Ake siyobabheka nje baba. Haleluya. Unalithemba? Ngiyabathemba mama, yezwa. Bonke abantu banakaqoloqolo ngiyabathemba. Ayekho umuntu engamthembi. And mama ngiyakutshela, yabo inkonzo yami awuma sikhukhumele. Ha, ngitshela wena Hayibo mama. baba, ukahle. Uyabathemba bonke. Ngiyabathemba. Angithi wena besihamba nawe sishona le, abantu abekho, kodwa uthi uyabathemba, uthi asingene siyafika kuvaliwe. Ha, wena mama. Sonethemba futhi manje. Nginethemba mama, ngoba phela inkosi umsindisi wezulu, umdali wezulu nomhlaba wonke uke wakhuluma la kumina nje sihamba nje endleleni, wathi khululeka ndodana, konke kuzolunga, yonke into inesikhathi sayo. Uthi nje mama sibekezele mama, siyafika sobathola bonke labantu, khululeka wena mama. Hayi ke baba, namhlanje inkosi impela. Hayi, wangathi uyangabaza nje mama. Ukayenzi leyo nto. Awu. Abazi baba ukuthi njengoba uney'thembiso ey'bhedayo kwesinye isikhathi, kodwa-ke siyathemba ukuthi lokho okushoyo kuzohamba. Amen baba. Amen, amen. Hambe baba. Yabo mama, njengoba ngisho ngithi ubaba Khambule ngeke ngimfake ebu-treasury. Hey, uyaphuza umuntu utshwala. Hayibo. Usuwamiwe baba. Ngeke ngimfake ebu-treasury. Imali uzoyidla iphuza yonke leyo Uyabona-ke mali baba-ke leyo. manje sengikhathele-ke, ngifuna ukuphinde emuva mina manje. Mama lalela, yazini. Baba safiki siyakhona. Hayi mama lalela, ungaze ukhathale mama, yazini. Ngoba manje sesiyafika kule mizi le, yabona imizi 1 2 3 4 5 20, le mizi ewu-20 embalwa nje. Hayi uzobe siqedile mase sisagoduka mama. Uyabona-ke baba, sala uyibala-ke le mizi, mina sengiyayibona-ke egodukayo. Ngikhathele ukuba la. So ngibhedula umoya wayiwena. Hawu. Eyi baba. Hawu, hawu, kodwa ungenza kanjani into enjalo? Hawu, bamfundisi. Hawu. Hawu kodwa amacala mfowethu. Hawu ngani yakwethu mfethu, ayidlishiyele cala mfethu. Hawu, Ufuna amacala, Cala mfethu, Uyapha iningi ngecala. cala. Fokofo. Mina lo angiyuzi mfethu. Angiyuzi mina lona wacala mfethu. Wacala mfethu mina lona Jabuko. Jabuko mfethu. Jabuko. Uyazi ngenzani fokofo mfethu. Hlukana nami Joe, hlukana nami. Ndoda kwenze njani manje? Ngeke. Hlukana nami. Ndoda. Ndoda kwenze njani? Yini sithini manje? Eh baba, uyahlanya ngani? Buku uzayichamela umntana. Yini? Ujuba uphi? Ukhona ujubani la? Eh baba, yini usiyagula ngani? Kores Macala. Sure, hamba nje. Kores Mashana. Sure. Kores makwambamba uMacala. Ukombamba uBrazil. Bratin. Mfethu. Yini sithini ufuna noBratin? Khona line engifuna ukubasebenza noBrazil ayiningi. Kazola ibale wena noBratin. Shayisa nokangaka kwambamba mfethu. Mfethu ngimgcina ngazi. Mfethu ngale mfethu ngale ngane le awusho le ngane le mfethu. Ngale mfethu kashazi mfethu. Mfethu. Awungale mfethu ngigcine ehleli khona mfethu angazi uma ungamtholi khona ngeke ngezwe khuluma indaba kazi ukuyocisha ukoma kanje ngale tavern. Mfethu. Kwenze njani ndoda? Yazi ndoda ngihuthe ujuba wami kanjani? Juba. Ndoda kushubile ndoda ujuba. Ufuna ukuqeda ngathi. Ngathi benginawo lapha ephupheni. Yazi ngidubulile noma ngidubule. Yacaca ujuba uzogcina ngibulele ndoda. Dubulile. Kuzomele sisukumele lokho. Mfethu manje pho uchamelani pho usofa ke pho? Ndoda kushubile. Shuba usuchamela nje usofa. Kumele sithole indlela yokuthi siqeda kanjani ngojuba ndoda. Uma singabhekile ujuba uzoqeda ngathi. Kodwa wena ntwana usimehleza isifakanga nje lapha kuleyancanca ngaba yikho yonke le. Khohlwe lokho. Akusakusiza lokho. Kuzomele siqede ngojuba. Akulula nje nawe uyazi nje. Kuzomele sizamile lo muntu ukwazile ukubulala i-oledi. Kodwa Nkosi noma yini-ke manje Nkosi kuzobe kuba mfundisi noma ugogo noma 2000 noma yini Nkosi ngiyacela Somandla awuThixo Simakade wezulu Nkosi mina ngoneni kodwa. Why mina? Why? Hallelujah. Adlulani. Ngcwele Jesu nginibusisa. Fire, bless, you are fucking blessed. Oh kodwa uNkulunkulu. Yini ndaba mina? Umama pho. Umama wonke. Ay mina ngiyazi nene. Ngiyayeka mina kwa inkonzo lena mina ngiyayeka yonke ke lento mina. Uyazi uNkulunkulu mina ngiyayeka ke mina ngiyeka kwasane, ngiyeka bandla, ngiyeka kwakholelwa. Ngiyokhola amadlozi manje. Angiyoqula kwedini ngeke ngiyogiya manje ngiyobe isangoma noma ngithwaseke okungcono. Mhlawumbe isangoma noku right yazi. Yazini mina ngibe isangoma. And ngayithola imali esangomeni. Ngavela ngisenamama. Amen. Kodwa ngeke uNkulunkulu imandla sengisamile ukuzama ibandla uNkulunkulu ngabathola abantu abambadlwana kodwa mengaqhubeka mhlawumbe ngingabathola abanye kodwa Nkosi awusonini nanini wena ngithemba wena base ngithandazile nje Nkosi awake oh haleluya hawu uyaphila kodwa Nkosazana hayi ngiyaphila nama hawu baba haleluya hawu hey Hawu uNkulunkulu uzokubusisa mntanami yazi. Yabona wena ungilethole inkosi wena. Yazi nemntanami uNkulunkulu ungithumile wathi mengihamba lendleleni ngizohlangana nengilosi yaNkulunkulu engizohamba nayo ngihambe ngena door to door ngihambe nginxenxa abazalwane ukuthi hayi nayi inkosi la ikhona. Mntanami yabo uNkulunkulu ungusomandla and uyaphila futhi mntanami. Yazi asamba. Naye baba. Ukuzimuka umama mfundisi. Ngasayibuza umshiyile. Ngasebuza le sambe. Okay nami baba ngidinga usizo lakho lana. Mntanami. Ngicela ukubuza ukangambona uJobe. Ubani? uJobe. Uhlanganisa wena noJobe. Intombi yakhe. Uyintombi yakhe? Oh kodwa uNkulunkulu why mina why? Hamba suka la. Baba uNkulunkulu Somandla. Ngenzeni? What have I done? Oh? Angeke mina ngisazi mina manje mina ngisazi. Abasekho akusekho umuntu akho umuntu ofuna umfundisi akekho umuntu ofuna ukushumayelelwa awungeke mina baba uNkulunkulu ngiyacela. Amen amen bantwana bami niyaphila kodwa uNkulunkulu uyanithanda niyezwa. Ngabe ngena usodudo mina mhlawumbe ngelinye ilanga mhlawumbe nithole isithuba yabo ibangizibe. Banzima nalabo Nkosi. Mina ngiyini kanti? Ewe ma. Awe. Hey, asisakwazi boy. Jobo. Uthi ngihlale boy. Hey manje. Hey manje bese uhlaleleni la wedwa? Ngiqalekile. Qalekile. Yeah. Oh, usakhuluma uqala yazi futhi khona into engifuna ukuyiqala mina. Dayisa iwunga lomtsango kanje. Yewena, yazizwa ukuthi uthini? Manini ngizoni kahle ngichaza uthini. Abo mhlawumbe kuyabanda sinaye mabe shaya amagwinya sirelaxe kahle nedrink la. Kodwa manje sikhambisile kanje. Hey baba, hey, ungazosangana la. Yazi ukuthi lento ufuna ukuyenza ukufaka engozini umngakanani. Lento bhuti wami ufuna ukuyenza bese uhambe uyenze la kini. Usuke la kuthina, ngithola. Ungasifaki. It's not like imba siqhelekele ngaleyo ndlela manje imali Oh, mase mancane sazisenze into ebhedayo leyo. Mancane wena. Intwana yakho wena sifake ey'nkingeni ey'ningi kabi. Nowokugcina wakhuluma nje ukhuluma njengamanje. Sigaxele ngenxa yentwana yakho. Sifike kanjani ke lapho? Sifike kanjani? Sifike kanjani? Sifike kanjani? Wena uyibona into wrong vele la wena vele. Wena le ufuna ukuyenza uyibone ukuthi iyabheda, wena izosifaka engozini nayo. Kodwa ngesifake engozini njengale yafakile intwana yakhe. Ndoda, engathi wena ucabangi, sisalwa noJuba la. Usufuna ukufaka newunga la. Imali, sidinga imali, asinayo imali. Uyidinga wedwa imali, asidingi thina imali. Si-right na ngemali. U-right ngemali? Si-right na ngemali. Wena uma ufuna imali, Leyo futhi ngakhona imali yokungcola leyo. Yeah. So ithola imali ngendlela e-right. Uyifuna Mani bafethu, ngiyangilahla. Kade nangilahla. Wena vele kade ngayibona inqondo yakho vele. Yafana nemntwana yakho esifake ey'nkingeni. Okay, my brother. Ungangikhombi ke. Sengikhombile, sawuphinde. Mfethu. Wena ngenxa yokuthi ufuna ukudayisa iwunga nje. Angazi uba nawe uyazi sinako ngenxa yentwana yakhe. Esifake ey'nkingeni. Manje chaza ukuthi mina intwana yami sawulala okwendeni. Ukuthi uchaza kanjani angihlangene mina kodwa into ecishike kanjalo ngoba Cha, phela into echaza kanti vele iyabhuti wakho vele iyona eyadala yonke le nto. Manje lo wabeka mina lo macala akho. Wabeka kuwena intwana yakho. Mfethu unikwa ba? Unikwa. Wena wasinika uba wena usifake ey'nkingeni intwana yakho. Mina sinamakhuleti sonke la. Ngeke man. Hayi man, ubona fake. Imali wethe. Ngibona into enenza yakho. Amancane na yini manje? Mfethu awume mfethu sibeke la boy. Hayi, uJuba kanti unjani manje? Hayibo, uJuba kanti unjani kwangcola kangaka le ndlini? Yena phela akukho umuntu omunye obezofika le ndlini. Akukho ngane. Bekwenze njani? Wemzala. Wemzala. Hayibo, hayibo. Ungashiya indlu clean. Ngiyabuya sekunjena. WeJuba. Hayi kusho ukuthi ubedakiwe ngeke kungenzani uJuba kukanje maphepha. Bukani nje bukani. Lo muntu uza ney'nkinga kusho ukuthi ngihleli nengane encane phela mina uma kunjena. Ngihleli nengane encane nje straight. Heyi, kaze ubedlile inkolo. Wemzala. Juba. Wejuba, uyaphila kodwa lekhona lo muntu kade. Wemzala, kade ngimemeza. Hey mzali. Hayi bo kanti ukhona kunini ngimemeza mzala? Hayi ngikhona mzali. Angena. Angena mzali. Hayi bo mzala. Yini uyafika endlini ulahla namathishu kwenzekeni? Hayi uziphathisa okwengane encane umdala ungaka mzala. Hayi hayi hayi. Okamzali awumi. Nenkinga iyi-serious emhlabeni ndaba amathisha awumi mzali. Makufika abantu la ekhaya bayafika kugcina amathishu endlini. Mzali uyazi angibafuni abantu vele angifune muntu ngoba ngiyabastopha yoba mzali awumi. Mzala nawe phuma futhi manje uphume. Hayi bo mzala, soyangixosha futhi mina kanti kwenzakalani ngawe? Mzali Kwenzekeni mzala? Lambila ngiyafegcina wukho. Hayi bo, ekhishini uyakwazi mzala. Hayi mzali awumi. Uma ulambile uyazi uma ufika ekhaya ekhishini. Awume bo hayi bo. Awu kantini. Awume. Phuma hayi phum phum phum. Iyalingwa yini? Hayi mzala phum phum phum. Mzala sowuxosha kanje mzala. Mzala ngilambile. Khona manje ngishintshile wena. Khuluma kakhulu. Sowuzongixosha manje. Ufuna ukudla mzali nje ungahlali. Ufuna kumina futhi ukudla ubungixosha ngikhuluma nawe kahle. Hayi bandla, hayi ngathi umuntu usazoba nenkinga la. Hayi umuntu usazoba nenkinga ngokutshela kuyo. Hayi hayi yena uyahlupha uJuba. Akashintshile nje lento afika la wathi ushintshile selungile yena. Hayi akashintshile. Othi ngifonele umamkhulu engimtshele lento. Mina shayila. Shayila. Vele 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 shayila. Hayi vele niqusane nisifakela ngibukeke mina. Lamulelani. Wala bule ngishayela la. Yima hayi. Yabona manje. Emadodini manje yena ngithi ekuseni. Ekuseni bafethu sidluliseni. Uneka kuphi? Hayi bafethu hayi hayi hayi. Ayikakuphili wena. Relax. Yabona into oyenzile? Bazoyipheka boy yezo. Ayikakuphili. Hayi bafethu asibe bafethu asiyekeni yedini Sibambisana. Simanje. Hamba udayise izidakamizwa. Baba nomalo mina inkabe ngifunayo yongicela enkosini angena umuntu ophilayo iyona eyazi isono sawo. Ngijula ngokubhala amalanga, ngikhuluma nemizwa ngilinda ukuphuma kwelanga. Ngibona ingqondo iphenduka isiqhwaga, ithi asambe inhliziyo ngekele isihlule lelibanga. Hey, ngijula ngokubhala amalanga, ngikhuluma nemizwa ngilinda ukuphuma kwelanga. Ngibona ingqondo iphenduka isiqhwaga, ithi asambe. Hey, Brathisini lana manje. Lentwana yami lentwana sibhema kakhulu. Manje location ubani lona? Eh wena. Uba wena. Uba wena. Location ubani lona bese ulethele kubani ebhari le? Brathi xolele. Ubani bhadala wena? Ubona ngalutho. Nawe location ubani? Uba wena. Mfethu ngibhari mfethu ngixoshe lapha mfethu siyakufuna mfethu kanti Ufuna bani wena? Ufunwa wena. Uphetheni wena? Xolele mfethu. Ufuna bani wena? Khuluma. Mfethu umini Brathi insimbi yani insimbi yokwenzani? Insimbi ayiphathwe izingane wena. Khuluma. Ey khuluma nawe mfethu sheshisa nawe lokubizela nawe mfethu. Ey nawe mfethu. Eh wena. Ujuba. Ujuba. Uthini nomuntu wenzani ujuba? Ey mfethu Brathi usuyakhulala abantu bakubukulo kujuba mfethu. Manje mina ngihlangana. Bese uzocela nempahla mfethu angithi manje. Eh wena. Akayibambe noma ukhulule ifoni. Yebo ma, ninjani? Siyaphila nathi. Hayi bandla, njengoba ngangikubikelile ukuthi uJuba ubuyile. Hayi ke ngiyafika ke namhlanje. Ucakaza amaphepha edining yonke kugcwele amathishu. Ngihamba ngiyawacosha ke manje mina ke. Sengihamba ngilandele njengathi ngihleli nengane, ngihamba ngiyawacosha, ngiyamemeza akasabeli. Hayi ubekhona impela ekamerweni ngaze ngayonokha ke. Wavula ke mangithi ngikhuluma naye kahle ngibuza ukuthi yini ukushiyelana imese engaka ekamerweni, uthi nje akanandaba makufika abantu ke uthanda ndaba yethu. Ungixoshile ke ekamerweni ngisakhuluma naye wathi nje wangiphusha we mamkhulu wangiphusha. Hayi mina ngathi uJuba usazoza nenkinga. Hayi komele nje indaba yakhe ikhulumeke kakusanesikhathi ngoba hayi usazongihlupha kushuthi. Usazongihlupha uJuba we mamkhulu. Hayi ibandla akashintshile. Hayi akashintshanga nje nhlobo. Akashintshile nje kwayena. Indlela angixoshe ngayo ngoba bowungekho. Ingoba ubonanga wena mkhulu. Engasikucayi nje indaba ekhulumayo location. Engazi manje ixoxayo. Ukhuluma nayo location ingazi kusimbakala. Hey nawe Brathi mfethu usubamba ngayo. Uyazi ukuthi kumatasa la sisebenza kanjani. Uyindoda ubanda igama. Msaya. Ubiza Msaya. Hayi Msaya ngathi indaba ekhulumayo serious. Location. Ubokhuluma nje ya mntwana yami. Buka manje cishwa simbakala. Hayi kuyazwakala futhi. Msaya indaba lekhulumayo. Uthi ubaka mina lo mfana. Ujuba. Udume ngani ujuba? Ngingacupha location ngingacupha. Ngingacupha. Hey buyela ngalapha. Uhlala ngalapha. Hey location. Uthi indaba ithithulile le ndaba. Hayi jula kuBrathi indaba le. Manje usengakusiza ngani mfethu? Nami ngizoboleka isibhamu kuthi omdala. Boleka isibhamu? Yeyona into okudlala le wena. Isibhamu uzosenzani? Isibhamu asiphathwa zingane. Siphathwa zimphathi isibhamu. Isibhamu sokwenzani leso? Udinga imali namalini wena uzofuna isibhamu? Semalini kuthi? Uyakwazi ukusebenzisa? Hayi ngiyakwazi. Ha? Hayi ngiyakwazi. Hayi ngiyamthemba Brathi ngiyamthemba. Sure. Le location ungasifaki enkingeni. Ungasifaki enkingeni location. Manje uyabona amanyala enzeka. Owaficayo. Akula Brathi, themba mina nje oyilethwe mina nje lana. Ubaya igama lalo ndoda, umsemsaya. Niyaphila kodwa mama. Siyaphila njani mama? Siyaphila nathi ntombazane. Hayi bo, sihlasele ngani namhlanje? Ngakubona uhamba nanangu ndodakazi. Hey, uyabona ukuzala ngane yakwethu. Lesinye isikhathi ukubuza ukuthi uyakhathala kuphela la. Hey, kona kulesikhathi sanamhlanje ave kunzima. Ave kunzima. Hey bo, ngumama uMkhize ke mina dadewethu. Ngilethe nangu ndodakazi wami. Yini usolani waletha undodakazi wakhe? Ngizocela nje ukuthi ningibhekele yena. Ukuhlolwa phela. Angene la entombini. Ningibhekele yena nje ningigadele ngoba khona into engingasayiboni kahle. Uyazi ukuthi uma umzali usheshe uyibone ingane phela sisidlule khona lana. Hayi kona uqinisile. Uyabona ngeke akusahambi kahle inyawo seziyaphambana. Inyawo manje angiboni kahle khona engingakuboni kahle. Ombuke nje namanje usubuka kanjani? Ngifuna ukuthi ke lokubheka ukuthi kusahamba kahle yini. Hayi ayikho inkinga. Hayi ke la mina ke mama hayi ngeke. Ngilo nomehlo ongathengeki. Ngeke futhi azadabuka. Ngiyabonga ngane kwethu ngiyabonga. Angeke ngikwenzele phansi ngizokutshela nje iqiniso nje amagugu ethu lawa. Amagugu ingane azazi Nkosi yami ukuthi sizithanda kanjani sizinakekela kanjani. Hey ungasasho. Zenze nje noma kanjani ngoba lokhu okwenziwa la kukuvikela naye uqobo lwakhe ngisho ezifweni ngisho angaphazamiseki nasesikoleni bona babone kodwa ke ngiyakuthemba ngizocela nje ukuthi ke usize kanjalo ukuthi ubheke ukuthi kusahamba kahle ukuze nami ngiqinise hey bo hayi kunjalo ababoni ngaphela isikhathini sanamhlanje kufanele bafunde ukuziphatha bafunde esikoleni bafunde ukuzimela bazazi ukuthi empilweni bafunani. Bangajahi izinto lezi ezike zibabuyisele malutho zizobaphindisela emuva. Manje ngiyabona ukuthi ukusho kwakhe athi ngiziphethe kahle mina ngibe ngingayiboni inkambo yakhe. Akunginiki ukuthula. Kungcono kube khona ubufakazi. Kanti iy'mbali zethu lezi. Iy'mbali zesizwe lezi. Mengase kuthiwa kuphele zona nje. Hayi. Asikho isizwe. Isizwe ngezimbali mazikhona izimbali isizwe siphelele. Makuphela zona kuyoshabalala isizwe. Nathi kufanele sisukume sime siyibambe. Ngiyakuthanda nawe ngoba uthe uma ubona wabona ukuthi kufanele usukume ungadeleseki. Ngoba nathi sikwenza nje lokhu ngoba sifuna ukubamba isizwe. Ngoba iyona nto enhle esinayo esizweni kakhulu. Iyona nto enhle nje amagugu leli. Makushabalala lamagugu lawo kufanele siwabambe aqine esizweni angashabalali. Iwona mlando wethu, iwona impilo yethu. Uyabona nje phela mese behlupha ngisho emendweni awuhlaliseki kahle. Seyilokhu ithi indoda uyayibona imfundiso yakho, uyayibona ungazi ukuthi wena wengakuthatha yini uhamba kanje. Ungasasho uyazi ukuthi amacala abo abazi ukuthi athola yithini. Ithini kube ngathi uthi wawukhona ingane ihambe, kube ngathi wawuyiphelezela. Wena ejike kufanele wazi ukuthi le ngane kuze kube nje kwenzekeni uhambaphi nayo ufunda esikoleni yedwa wena usuke nayo. Hey futhi sithwele kulungile mntaka baba. Ake wenze umsebenzi wakho mthathe nje nangu nginikela kuwena njengamanje. Hayi ngathi avegoloza uyaphila. Hayi akanazi ukugoloza mina ngifaka impama ke uyangazi. Zobusakaza ngevutha impama le. Uzoyenza lento engithayenza. Awunayo inkinga. Engathi uyazithemba-ke nje benza kanje. Hayi phela ikona engikufunayo-ke mekuwukuthi uzithembile kanti uthembekile iyona nto engikufunayo. Akusizi phela ukuzazi wena amukele. Akusizi ukuzazi wena nami ngazi. Lena ezinye iy'ntombi phela lezi okuthi uma ngabe uzofika la uphume uzobe usuyakwazi ukuyijoyina. Uyabona nje le nto umakulethe kuyona inhle kabi. Ah, ujahile unjalo nje ngaze ngakuthanda. Hamba naye. Umfutho wami wona engidingayo nje. Mina kangazi ukuthi ngizozwa ngawe. Hey, kodwa nje hayi bani. Ngibheka indawo e-right la ukuthi lona yini. Sishone la. Ukwenza njani wena? Location. Stop. Bese party. Nawe mfethu nawe yini thini ngabanye? Uzokenzani la umntwana? Lesile. Kama ngiyabona nale ndaweni. Kwenzakalani endaweni? Unabazi manje ukuthi manje isuyinto ezejuba nje full time yabona. Oh. Yachazeka. Kodwa wena ngiyathemba ukuthi ngikusanayo. Ya ngindawo relax. Hawu nje ngifuna sazi straight manje. Wena phela uyijuba manje uyijuba ekuseni kuze kube. Hayi. Uyamhlaza phela. Hayi, kanjani manje? Kutsalani? Kanjani manje bafana? Ubani wena? Ngiyaqala umbalo awusi le ndaweni. Mani. Singayisi kude le nto. Uyabona wena. Ebafana ngikhonjwa kanjalo ebafana bami. Angikhonjwa ngale minwe yenu enilokhuza ngayo lokhuza. Mama. Labafana angikhonjwa ubambela mama. Mama obala bafana. Abafana nje bala endaweni abayihluphelayo vele bebehlisa umoya. Bayahlupha. Bayihluphela ungabanaki. Abantu uma bengabazi nje bayathanda ukubaqhukuluza. Wena ungabanaki nje. Mama hayi yabona ke mase uzoshisa ugayi ngiyazi ukuthi khona ke lokudino sokunako ke manje. Angithi ngiyacotha ehlisa umoya. Bayeke laba. Ubani umhlahla? Omunye umfana nje umhlahla. Oh ngathi kuyi-ex yami. Sahlukana kudala naye manje bona abasazi leso story yabo ukuthi mina nomhlahlamvu sahlukana yabo. Akulungile mama ngiyakuzwa. Manje uya Mama. Ngiyaphi? Uma labo Mickey befika la. Ubani umhlahla abakhuluma ngayo? Umhlahlambi ex yami, inkosi yami. I-ex yami yakudala manje bona bebengazi ukuthi mina sengahlukana nomhlahla. Sachaza mama uthi ubani lo mhlahla? Umhlahla i-ex yami yakudala. Mama ngifuna umsenzana usilimo muhle kabi uthi ungenza mina upopayi. Angiyena uMickey Mouse mina. Tshena ubala abafana. Abangani bamhlahla lapha. Ubani umhlahla lo? Bebuhlisa umoya umazi. Yafuna ukumazi? Uzobe usumenzani mase usumazile? Ijuba lafuna ukumazi. Uzobe usumenzani ijuba? Angimenze lutho ukumazi nje sazana. Nami ngisakhamuzi la waqoloqolo mama. Hayi kodwa ke manje. Fana balazi ijuba. Ngiyacela. Hayi ngiyakhala manje. Hayi bo! Yavuka intombazana. Kuhamba kahle. Kuhamba kahle. Ingcwele somandla. Awu kuvela amavovo khabazela wena wasembo. Awu! Hayi bo! Awu mntanami ngiyabonga. Ngiyabonga kubela, ngiyabonga khabazela. Awu! Yabona-ke manje, yabona manje uyakujoyina iy'ntombi lapho. Ngoba uzofike ufunde nendlela yokwenza, uzophumula nebhlukwe, uma akuthengele Cela ungayenzi leyo nto Juba! Juba! Juba ngiyacela kodwa Nkosi yami Juba! Bafethu, intombi yebhosi lena. Asikwazi ngaye umuntu ofika le ndaweni yethu simyeke kanjalo. Ngiyamsaba yini? Back low. Asinikele phela madoda ngeke. Kodwa Kodwa ukuze ngalomjita lo. Hey, asambe bese kusaba indoda. Kodwa ukuze ngalomjita phela. Enye indoda thina sambe. Kodwa ukuze ngalomjita uthi u. Hey, asambe insizwa, asambe insizwa. Ya, nina Akhona ukufa. Juba, uyafa ukhula kuqulunga vuka. Ukhalela abanye abafana. Juba. Ukhalela abanye abafana. Ukhalela abanye abafana wena ubulala umuntu lana. Akafile lona uvakashela abangani bakhe. Ukhomba ijuba ngomuntu okunwa izinqa nje kakhomba umdubula kodwa Juba. Angamdubulanga Nkosi. Quluka vuka vuka. Shothi nceze ngqulungu. Safuna laba abanye oMickey Mouse. Anginayo pride ungathithule smile. Anginayo pride, anginayo pride, anginayo pride ngisho nemali. Anginayo pride, anginayo pride, anginayo pride ungathithule smile. Anginayo pride, anginayo pride, anginayo pride ngisho nemali. Umculi into engiyithandayo ngilana nomubane. Shesha bafo, shesha, shesha. Phuthuma bafo, phuthuma, phuthuma. Phuthuma bafo, phuthuma bafo. Zini? Hey, nginentombi engala bafo emfuleni. Zishone ngala bafo bafo. Lokhu. Cela empunzini awudlali ngami? Angidlali ngawe mjovo mfowethu. Manje cela empunzini siyagadla lapho ntwana. Ay siyagadla lapho. Buka nje bafo, buka wema, wema. Ayibuka ndezela mfowethu. Wow. Kumele siyenze. Ukuthi sigahle. Iyadanke bafo. Ngathi qhamukele bomama laba balapha njani banesicebe la bafo mfowethu. Kuzona bafo, kuzona phezu kwazo. Sikhale phezu kwazo. Phezu kwazo bafo. Oh ma, oh isimukuye gentlemen. Yo. Ish, ish, ish. Amina ngeke uze ungiconfirm lo. Amina bangifundisa wembuzi yetoho. Oh, kule game imini ndlondlo. Ngiyavula ngiyavala ngathi umphathi wesitolo. Sesisithi isikhathi I'm back, he call me Nkalakatha. Bethi intombi ishisa kudlula ilanga nelanga. Mina ngingenhla kuhle kumdali wezulu nomhlaba. Mina ngileyo nto engitshela ngiyo. Oh, bonke ngimanquma amakhaya nini serial killer. Mina ngokuhlanya ugqomo uphinqo lovuleka. Asibonge khona sibonga ukuthi usagcinile futhi. Mina ngibonga bakithi impela ngami ngedwa. Thatha isikhathi I'm back, you call me Nkalakatha. Phethe intombi eshisa kudlula ilanga nelanga. Mina ngingenhla kuhle kumdali wezulu nomhlaba. Mina ngiliyo nto ngitshena ngiyiyo. Oh. Ujuba! Bakahambe! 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 Ujuba! Senze njani manje? Senze njani? Uphuma ukhuluma nabo. Kanjani Juma ngiyabasaba mina umphakathi. Awuhlali umphakathi Juma. Awuhlali umphakathi uphume kanjani ke kona? Angikwazi ke kulaba bantu. Sala abantu abangapha. Senzele abantu Juma. Awuthembisanga ukuthi awona ngalutho akukhona ukuthi ukulandelayo. Akahambe! Ahambe! Ujuba! Ujuba! Akahambe! Ahambe! Ujuba! Ujuba! Akahambe! Ahambe! Ujuba! Ujuba! Akaphume! Aphume! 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 Ujuba! Ujuba! Akahambe! Ahambe! Ujuba! Ujuba! Akahambe! Ahambe! Ujuba! Ujuba! Akahambe! Ahambe! Ujuba! Ujuba! Akahambe! Ahambe! Ujuba! Ujuba! Akaphume! Aphume! Ujuba! Ujuba! Siyafuna! Siyafuna! Ujuba! Ujuba! Akahambe! Ahambe! Ujuba! Ujuba! Akaphume! Aphume! Ujuba! Ujuba! Awuthembisanga yini? Hayi Juma. Ubaba uzenza njani ngale baba? Mzala. Mabangena la bantu. Sala wonke manje. Basasilimaza la bantu. Sala wonke mzala. Basasilimaza. Sala wonke. Kenze njani mina? Kenze njani? Kenze njani mzala? Ujuba. Yazi ukhona fana bume lo muntu baba. Phela usalwazi ngasuku. Akaphume! Ujuba! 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 Akaphume! Aphume! Ujuba! Ujuba! Bathi straight emthwalo gabazana. Bathi straight emthwalo gabazana. Mawufuna ubumnandi uzobuthola. Mawufuna ingane fresh, woza. Mawufuna ingane fresh, woza. Ey, awoza. Bathi straight emthwalo gabazana. Bathi straight emthwalo gabazana. Yeah yeah. Mongena bathi mphathi, phathi. Mongena bathi mphathi, phathi. Yeah. Phethe imali eningi umphathi. You are listening to CM's Great Beats. Unganginika noma yini, noma uplug, uzobuya kusasa umakhelwane.